Ayike nginibingelele ngane zakwethu kuzo zonke indawo la kuhambe wafinyelela khona lo mbukiso lapha khona besibona uRingo Mahlingozi umculi omhlabani isizwe kakhulu eNingizimu Afrika lapha khona kade performa kwi-memorial service yomculi osesandulele noma oseshile emhlabeni uZahara ubulelwa
igama losemakhaya. So njengoba sazi ukuthi uZahara ufike emhlabeni ngomva amasontanyana isinkinga. So lapha-ke bokuyi-memorial service yakhe sibona abaculi abaningi behlukahlukene abafana nayo abanye behlukene, abanye bethule apha kodwa bokuingozi ecula ingoma kaZahara ngokuyibona performance abantu abasebenza sengaze ecule kahle kangaka ingoma kaZahara abantu bencule ikhono lakhe elingabuni okubakhumbuza kakhulu esamncane besalele lolukhulu kuyena njengeqhawe laseNingizimu Afrika, omunye umuntu wesifazane abayilungele kakhulu. Ungakhohlwa ukusubscribe, like, ushare le video. Siyabonga.